Sanibonani wengane zakwethu uGodole wakwaNkomgodolo umfana udaba-ke niyalwazi. Cha akukuningi. Ingosiboniso nje umfokaduma lo MEC lapha eKZN kaTransport. Loyamfolo yana uzoqeda nyanga emboni yamatekisi nginitshele mina. Ngifuna nje ukunitshela ukuthi nikwazi uANC umthumile ukuthi azoqeda nya ngemboni yamatekisi. Njengamanje ukhuluma ngokutransforma imboni yamatekisi athi bakhuluma isilungu ubona. Njengoba ethi ukutransforma nje ukhuluma ngakho impela ukuthi bayiqeda imboni yamatekisi. Manje ufuna kuzwakale kahle makuthiwa izotransform. Lalelani nginichazela. Uma embonini yamatekisi nizothula kanje usiboniso duma chachaze ngalendlela. Khohlwani imboni yamatekisi kuyaphela ngayo. Imithetho akayifakayo embonini yamatekisi angazi noma uyanegotiate nabanikazi bamatekisi noma abaphethe embonini yamatekisi uyakhuluma nabo nomvelo uyayithathela inqumo. Usiboniso duma uzobulala imboni yamatekisi ngayo yonke indlela. Uthunyiwe bafuna ukufaka amabhasi besebenzise lezi zinto zabo azenza njengobuzwa nje khuluma ngama-disk angazi enze njani kanjani. Ngithi mina noma engakhuluma utransformation awuphinde kawu-20 ngosuku uzobulala imboni yamatekisi. Yilokho nje anqena ukusho ukuthi siyaqeda ngemboni yamatekisi. Uma kuwukuthi akusukunywa kusemanje ikusukunyela indaba kaSiboniso Duma ayikho into akayaziyo ngemboni yamatekisi. Akazi nix. Wazi ukukhuluma nje kuze kuyoshona ilanga. Imthumile iANC noStellenbosch labo ukuthi azoqeda ngemboni yamatekisi, azoqeda ngebhizinisi labantu abamnyama. Usiboniso umfokaduma. Ayikho into akayaziyo noma ningambuza naye akazi nix ngemboni yamatekisi kodwa wazi ukukhuluma every time. Implement imithetho esingayazi thina la. Transformation. Utransforma ini? Yini edinga transforma la imboni yamatekisi? Uduma uzoyibulala imboni yamatekisi. Mark my words. Uma kungasukunywa kusukunyelwa indaba kaDuma anitshela imboni yamatekisi buka akusukunywe kuse-early kusukunyelwe nje indaba kaDuma angeke sizwe ngaye thina nix Duma khohlwa mfana khohlwa impela khohlwa.